Endaweni yakhona-ke la eMshwathini eThokoza. Sawubona baba, ninjani? Siyaphila kunjani Nkosi yami? Siyaphila baba. Sicela usichazele, kubingelele nabantu emakhaya bese sichazele ukuthi kungani sila, ubatshele nje yonke into. Ngibingelela wonke umphakathi endaweni engikuyona eMhlathini. Lona umndeni wakwaDlamini, indodakazi kadadewethu lesikhulisayo singomalume. Iye yayiphatha kahle kakhulu. Sayithembisa le nkosazana ukuthi siyoyenzela lo msebenzi siwenzela njengamanje. Sezokwazi umkhanyana manje sipheze kohlelo linye njengamanje uzolandela. Ngoba manje sibe sazadileya manje ke sesithela umsebenzi wokwemulisa sikhulisa ingane kasisi ngokuyiphatha kwayo asikwenze lokho kube yimpumelelo kahle kakhulu. Sibonga nje ukuthi abantu bonke bakhona umphakathi wonke sibingelela kuzo zonke indawo nabasezayo nabeze ngoba kuzoba mnandi. Kuzoba mnandi kakhulu. Okay. Siyabona ukuthi khona nabangaphandle noma kodwa ubhizi la kahle kahle benzakalani labo bangaphandle bona bameleni-ke ngaphandle. Phela kukhona lezi insizwe ezenzithi mazenza into yazo kuthiwa ziyayiqala ziyayiqhuba bese ziyayiqedela. Ngabona manje ngibhekene nensizwa lapha kwamasonto eze ngelinye ishodi engasalazi. Abantu baselapha ngaphandle umkhonyana lo wengane yami. Iza ngenye indlela eza ngayo manje izogezisa njengamanje izokombesa umuzi. Mayiqeda lapho intombi isilungisela umkhehlo wayo ngizoyikhipha nje mase ngiyikhiphela umkhehlo usazobona sazoba. Hayi, siyabonga kakhulu baba. Sibonga.